siyabonga kakhulu including keyboard player cela sishayele izandla sibingelele ibandla nazinabahle cala bahle tshela useduze wakho uthi nazi kamuhle uyabona ukuthi kuhle kanjani lento ukuthi tshela useduze into ofuna yiyeke umfundisi wabathi tshela useduze wakho ukuthi akukapheli kanti uhlezi eduze kwe-ex yakhe waphoqa ukuthi isale seqhutshela angizoba mude ngizoba mfishane I'll preach in point form ngicela sivule incwadi 2 Timothy chapter number 4 verse number 7 2 Timothy chapter number 4 relax Second Timothy chapter number 4 verse 7. Makhona seyitholile sicela sifundela verse number 7 yengeke. Isihloko ngifuna ukukhuluma ngaso ngizothi fight the good fight of faith. Fight the good fight of faith. 2 Timothy chapter 4 verse 7. Ngikulwile ukulwa okuhle. Ngiqedile ibanga. Ngigcinile ukukholwa. Uphinde futhi. Ngikulwile ukulwa okuhle. Ngiqedile ibanga. Ngigcinile ukukholwa. Awuphinde futhi abazalwane bazoyizwa kahle. Ngikulwile ukulwa okuhle. Ngiqedile ibanga. Ngigcinile ukukholwa. Ngikulwile ukulwa okuhle number 1. Bese kuthi ngiqedile ibanga finish the course bese kuthi ngigcinile ukukholwa haleluya fuza lokuqala lizothi fighting the good fight impilo kaPaul bathandekayo yayisempilo impilo yomuntu okholwayo impilo yomzalwane silindele ukuthi sibe ngabantu abasempilo uma siqala sikholwa bathandekayo sisempilo haleluya incwadi kaTimothy ibhalwe umpostoli uPaul eyibhalela uTimotheo ifola ngaphansi noma ibizwa ngokuthi i-pastoral letter kuneyincwadi ezi3 ezi-pastoral letter incwadi kaTimothy ifola ngaphansi kwalezo incwadi okuyi-pastoral letter i-pastoral letter yokuqala u1 Timothy wesibili 2 Timothy owesithathu pastoral letter incwadi kaTitus umpostoli ayibhalayo ibizwa ngokuthi ama-pastoral letters because umpostoli la wayibhalela abefundisi haleluya la ubhalela ipersonally ke le iya kuTimotheo straight uyibhala umpostoli uPaul umbiza ngokuthi ubhalela indodana yakhe iNkosini haleluya so uma ibhalela indodana yakhe eNkosini kufika la aba street corner ekhuluma ngayo iqobo uthi mina Paul ngokulwile ukulokuhle ngiliqedile ibanga ngikugcinile ukukholwa masethi manje sengibhekela umqhele wokulunga eyakungipha wona ngalolo suku inkosi umahlulelo olungileyo kube yimi ngedwa kodwa bonke abakuthandile ukubonakala kwayo mangenze ngacela si check lapha u1 Timothy chapter number 6 verse number 12 siqale ku11 1 Timothy chapter number 6 sizoqala ukufunda lapha ku verse number 11 Kepha wena umuntu kaNkulunkulu balekela kuye
zonga ukulunga nokumesaba uNkulunkulu nokukholwa nothando nokubekezela nobumnene. Awuphinde futhi 11 bese 12. Kepha wena muntu kaNkulunkulu balekela kuye zonga ukulunga nokumesaba uNkulunkulu nokukholwa nothando nokubekezela nobumnene. Before uye ku12 ngicela uzwe leli humusho ebhale kanje. Wena muntu kaNkulunkulu bese thi balekela kulezo zinto kodwa phokophelela ukulunga, wesaba uNkulunkulu, ukukholwa, uthando, ukubekezela nobumnene. Verse 12. Yilwa ukulwa okuhle kokukholwa ubambelele ekuphikeleleni okuphakathi owabizelwa khona wavuma ngomlomo wakho wofakaza nawe. Elami lithi yilwa ukulobuhle kokukholwa. Angithi niyezwa bazalwane? Sisempini. Makuthi wena uvele wasindiswa wayitshela ukuthi sekwanele ukwamukela uJesu akwanele bathandekayo kuhle kakhulu. Futhi siyakubongela ukuthi uJesu umamukelile ingakhula. Into esele ke bathandekayo uma sesikholwa akufiki la ekutheni seku right yonke into. Bese sisonga izandla. Hallelujah. Experience uNkulunkulu njengabantwana bakaIsrael abahambe noNkulunkulu wathi uNkulunkulu uJehova uza kulwela. Uma sisesikholwa abathandekayo sisindisiwe sakhohlwa ke ngiyabaxolisela bonke abefundisi. Sakhohlwa ngesikhathi nisindisa ukunitshela ukuthi welcome to empini. Hallelujah. Sakhohlwa siyaxolisa kakhulu. Hallelujah. Uma uthi lento yensindiso uyithathe maqede uyitshela ukuthi yonke into uFather Christmas. Uma wayithatha lento yensindiso wabusa uyitshela ukuthi uNkulunkulu wena ngobalekile kunabo bonke sizothi sorry. Laba zabathandekayo kwi-salvation sisempini. Hallelujah. La mzalwane wami sisempini sakhohlwa ukunitshela ukuthi welcome to empini. Ngoba into yokuqala challenge kuwena inyama yakho. Hallelujah. Into yokuqala uNkulunkulu uzobe engasasekho kodwa wena insindiso nje yokuqala izokwenza ukuthi wena ube bright kunabo bonke abantu. Izokwenza ukuthi wena kube nelight ube muhle unazo bonke. Wena ufakazi wena ntombazana ukuthi ungakasindiswa wena wawuneshele embili ususindisiwe zakhula zabo 15. Zikhuliswa yini isheli zibo 15? Is because kwinsindiso uNkulunkulu usekwenze wakhazimula and uNkulunkulu kunikeza insindiso wabe seyaqhela wasezomala. Hallelujah. Sekukuwena ukuthi uyilwele lento. Uma sisindisiwe bazalwane sisempini siyalwa. Okokuqala into challenge kuthini inyama yethu. Into yokuqala uma usindisiwe uma ukuthi uphuza utshwala into yokuqala kwinsindiso kusakuthiwa ungabusaphuza utshwala. Sekuyi-challenge leyo. And sekuyi-challenge kuwena ukuthi abangani ukuhamba nabo bebephuza wena usuzobaleka kubona ngoba ubaleka usuprotect insindiso. Sisempini uma sindisiwe. Hallelujah. Umpostoli lo uPaul ku verse number 12 ubhalela uTimotheo. Uma ubhalela uTimotheo uqale wathi kuTimotheo akaqondisa izinto ezibandleni eziphuthe in order. Uma ibeka izinto in order into yokuqala uTimotheo azoyenza kufuna kube khona i-order ebandleni kube khona inhlelelo. Ngoba akwazi ukuthi sikhonze ebandleni inhlelelo ingekho i-order ingekho. Why ezobeka i-order into yokuqala uPaul ayisho kuTimotheo uthi akagcoba ama-elders ebandleni. Akube khona abantu akangayipha leta yikho ngaye. Hallelujah. Noma uPaul ubengayenza
Mateyu kodwa ibingekho ngaye. Hallelujah. So uthi abantu abasusa amehlo akhe kuyena bese bewabambelela kuKristu. Mayitshela kuTimotheyu uqala uthi akube khona iode bandleni. Iode bandleni izoba khona ukuthi uzogcoba ama-elders. Mayiqeda ukugcoba ama-elders bese ezogcoba amadikoni. Uma iqeda ukugcoba amadikoni usethi-ke awukhulume nabazalwane ukuthi kufanele bayiphathe kanjani ebandleni. Uma sesebandleni kunendlela kufanele siyiphathe ngayo. Into yokuqala ayishoyo lama ufunda chapter 6 chapter 5 First Timothy ukhuluma ngamalungu ebandleni ukuthi abantu mase bengabalungu ebandla kufanele beyiphathe kanjani. Hallelujah. Number 2 uma sesisebandleni ngeke kwenzeke bazalwane singaxubani. Uma sangapheka athunje ngeke kwenzeke ungaxubani. Kuzoba khona ukuxubana kodwa kufanele abantu bayiphathe kanjani lokhu ukuxubana kwabo. Hallelujah. Number 3 bese sezokhuluma ngabantu abayizigqila. Uma iqeda ukhuluma ngegqila bese ezokhuluma ngabantu abarich. Ukuthi abantu abarich kufuna beyiphathe kanjani ebandleni. Ngoba nabo bane disorder nje umuntu mazi ukuthi yena unemali. Umuntu mayinemali wazi ukuthi yena umfundisi uzombamba ngeremote yabo angathi usentendeni yakhe. Uzothi mfundisi la mhlawumbe bengibona ukuthi ubani ofanele aphathe uhlelo ngoba naku kunemali. Hallelujah. Mfundisi bengibona ukuthi mina ngicela ungakhulumi nobani ngoba naku yena ukhuluma ngani ngemali yakhe. Hallelujah. Mfundisi isemona last week inglimazile angibanga right because mina angabi right uma khulunywa ngale character ethile isangishaya manje mfundisi sengathi ungangashaya kakhulu kuyona ukhuluma ngani ngemali yakhe. Hallelujah. So umfundisi ugcina esesentendeni yakhe enza into edansela isiginci sakhe. So uFirst Timothy udila nalezo zinto ukuthi even uma unemali uzazi ukuthi unemali ebandleni kufanele uyiphathe kanjani. Ibandla ulibeka in order ukuze ukhonzeke kahle. Ngale kokukhonzeka kahle ukuze sikwazi ukuhlalisana. Ukhuluma ngale nto yokuhlalisana la kuFirst Timothy. Hallelujah. Usethi-ke kuverse number 11 wena muntu kaNkulunkulu usekhuluma straight noTimothy. Uthi wena muntu kaNkulunkulu usethi baleka kulezo zinto usho lezi zinto ezingasenzo. Hallelujah. Besethi kodwa phokophelela ukulunga ukwesaba uNkulunkulu ukukholwa uthando ukubekezela nokumnene. Besethi yilwa ukulwa okuhle kokukholwa ubambelele ekuphileni okuphakade owabizelwa kukho. Mase esezomlimaza inhliziyo esethi lento engiyishoyo wakuvuma ukuvuma okuhle phambi kofakazi abaningi. Hallelujah. Uma sesikhona abathandekayo sihamba phambi kwabantu, sihamba phambi kofakazi. Kunabantu ababuka wena ese-real model masususindisiwe. Hallelujah. Ukusheleleka kwakho kuba ukulimaza bona noma ukulimala kwakho. Usethi-ke uPaul yilwa ukulwa okuhle kokukholwa ubambelele ekuphileni okuphakade owabizelwa kukho. Hallelujah. Wakuvuma ukuvuma okuhle phambi kofakazi
amaningi. Hallelujah. Ngiyakuyala phambi kaNkulunkulu onika ukuphila kukho konke naphambi kukaKristu Jesu owavuma ukuvuma okuhle phambi kukaPontiyo Pilato ukuba ugcine lo myalo ungenasihla nakukholeka kuze kube ngokubonakaliswa kwenkosi yethu uJesu Kristu ngesikhathi akayokubonakaliswa ngaso obongekayo nokungiyena ongaphezulu kwakho konke inkosi yamakhosi nombuso wababusi nguye kuphela ongafiyo ohlala ekhanyeni okungenakusondelwa kukho ongakaze abonwe umuntu futhi ongebonwe makube kuyudumo namandla aphakade. Amen. Fight the good fight of faith. Ngikulwile bese yaqala ke manje esengena kuyena straight. Hallelujah. Usethi ibukisise kimina lento uthi ngikulwile ukulwa okuhle ngiqedile ibanga ngigcinile ukukholwa. Fight the good fight of faith. Uqala kwakho kubalekile kanjalo nokuphetha kwakho kubalekile. Asikubamba ukholwa sikulwele. Ngisho kanje kuyifestive. Ngikulwile ukulokuhle. Ngiqedile ibanga. Ngigcinile ukukholwa. Lapho abantu ngefestive ukholwa bekubeka eceleni bekubeka bekuphanyeka. Bethi awubambe kancane sokwesikubone ngoJanuwari. Nakho lokhu ukuthi bamba kancane bakubeka bayakuplace okuplace okwesikhashana nakhona babebona ngoJanuwari bazokubona sebezopretenda sebezenza abantu abakholwa kakhulu sebezenza abantu ababuya sebebuya namandla abantu ababuya ezifaka zathi izinto ayibashayanga. Hallelujah. Ukuphetha unyaka kubalekile kangangokuqala unyaka wakho ngoJanuwari njengoba ukukholwa ngoJanuwari ukuthatha serious kanjalo nangoDisemba ukuthatha serious njengoba ukuthatha serious ngoJanuwari usuzenza ikholo elikhulu elenza ngathi ukuphenduka ukukhala. Hallelujah. Ngikulwile ukulokuhle ngiqedile ibanga lapho uma sikholwa sikholela ekutheni sifuna ukufeza ibanga lethu. Hallelujah. Sike sishumayele bathandekazi sishumayele kulelo umuntu ebhokisini sithi uqedile ibanga. Kanti sisho umuntu angaze aqale ngisho uliqala ibanga. Thina sazi ukuthi uqeda ibanga ukufa. Kodwa namuhla ngifuna ube nenye iview uqeda ibanga akusikho ukufa khona ukulala ebhokisini. Kodwa uqeda ibanga ubamba ukhona. Ukugcina impilo yokhona. Lwela ukugcina ukukhona ukuthi ukholwa kulahlekile. Noma ngabe izinto zingakushaya kanjani endleleni noma ngabe umnyaka wakho kungemuhle kodwa thina silwele ukugcina ukhona. Silwele ukuliqeda ibanga. Ukuliqeda ibanga ukushaya intambo. Ukushaya intambo yethu ukuthi kube khona abantu abafakazayo ukuthi simbonile egula kodwa wangathatha usheleni wayabohlola. Sayibona impilo yakhe ingeyinhle kodwa wama ekholweni. Lwela ukugcina ukukholwa ukuqeda unyaka kubaleka kangangokuqala unyaka wakho. Hallelujah. Bakhona abantu abaqale kahle unyaka khona abantu abayiqale kahle insindiso kodwa namuhla asikho nabo kwisalvation. Abanye babuyele kumasavana abo ababekade belandwe kuwo. Why bebuyela kumasavana abo? Because abayazanga lento yokholwa bayithatha ukukholwa ngathi sekuphelile sesirelaxile. Uma sesisindisiwe sekurelaxile kanti khona ipart okufanele uyidlale. Ipart okufanele uyidlale ukulwa kuhle. Amen. Kokukholwa.
Haleluya. Kunendima kholiso kumele uyidlale. Indima yakho kumele uyidlale wena. Kube khona izinto ozobaleka kuzona. Izinto ezazikuhlula. Ungazenzi strong ukuthi ngathi uNkulunkulu wakulanda ethaveni bese uhamba uyoqasha noma wakhe eduze kwethaveni. Ungazenzi strong. Ungazenzi starring. Haleluya. Izinto uNkulunkulu ayekulande kuzo zisayingozi. Ziyingozi noma ususindisiwe ukuzenza ikhole nomlilo. Ngoba la sisempini. Angazi noma umfunda ngani uJohn. uJobe uthi asisempini. Bazalwane uma sisikholwa sisindisiwe sisempini. Phuma kulo shuni lo ka spirit angazi noma kuthiwa spirit ezifa zathi uhamba ezulwini semhlabeni. La semhlabeni. Haleluya. Musukwenza ngathi uphile ezulwini awuphile ezulwini. Umphakathi emphakathini usemhlabeni. Hamba njengomuntu okholwayo uhamba emhlabeni. Vikela ukholo. Ugcina ukholo. Haleluya. Uphela uthi ngikulwile ukulungisa. Angazi noma 2 Corinthians. Angazi chapter bale ncwadi. Tima fighting the good fight. Go to 2 Corinthians. Yazi ngifuna lephi verse? Anganomve. Chapter number 11. Yes. 2 Corinthians chapter number 11. Angazi uqala kulela verse kodwa la ku 23 24 uzobona. Osetholile 2 Corinthians. Second Corinthians chapter number 11. Now verse 23, 24. Osetholile just see. Verse number 23. Yes. Bayizikhonzi zikaKristu na. Ngikhulumisa okohlanya. Ikhulumiso kohlanga. Yes. Ngiyiso kakhulu kunabo. Yes. Ekukhandlekeni kakhulu kunabo. Awu uyamuza uPaul abathandekayo. Ingakho ngithi usemhlabeni la. Musuku ukuzenza ngathi usuzophila spirit life angazi kuthiwa spirit impilo ye-faith engekho ezwini. Yebo le faith engekho ezwini. Uzunikele ngayo yonke imali yakho ngoba nakho uyebona no kunento engizoyithola kuNkulunkulu bathandekayo. uNkulunkulu lo indoda le uNkulunkulu ele William uma siza kuJesu sishiwe